Wedume ku-TikTok egadla uKhuzani nabalandeli bakhe uthi ngeke ephinde athi mbibi noma akhulume ngento ephathelene uKhuzani nabalandeli bakhe. Mbuyele emakhaya ngobingelele phambi ngomkele wesimanje uthola khona indaba efika ngesikhathi. Mbuyele emakhaya isikhathi masikanje uMr NS odume kakhulu lapha ku-TikTok ogadla khona uKhuzani nabalandeli bakhe ujwayele ubaqhathanisa nento eyenziwa igcome elisha. Uthe ngempela ngeke aphinde ngempela athinte igama laKhuzani noma abalandeli baKhuzani. Uthi lokho kuze emva ukuthi ebona ngempela ukuthi iziphi la kumaskadi ngathi ziya ngempela ngokudlulela. Lokhu kuze emva ukuthi kundlule emhlabeni umfo kaDubula noma uDubula umfo kaMbatha. Abantu abaningi bakholwa ngokuthi kungenzeka ukuthi lento kaMbatha ihlobene neziphi zamaskandi ezisuka lapha ku-TikTok. Abantu abaningi ngempela abasho ngempela ukuthi kungenzeka ukuthi ngabe sewukufa kwegama lamaskandi ngoba bathi leziphi lezi bezilapha ku-TikTok beyidala ukuthi kupromotheke umculo wamaskandi. Kanti abanye kolunye uhlangothi bathi ngempela lezi ziphi lezi izona ezidala uthuthuva egcina ukuthi abantu beze bashona. Mbule emakhaya wena ngabe ulibona kanjani lolu daba? Ngabe ngempela ikuphatha kanjani ukuthi uMr NS uthi ngempela ngeke saphinda akhulume into ethinta igama kaKhuzani noma abalandeli baKhuzani? Mbule emakhaya nathi ke video kaMr NS echaza ngalolu daba. Ake hlangane comment section sizwe uvo lakho. Siyabonga. Bafowethu, kunomdlalo la engiwudlalayo. Lo mdlalo ukuthatha ipicture ngiyibeke la, o ngithatha ivideo yomuntu ngiyibeke la. So lo mdlalo lo bafethu usazoqhubeka, ngisazoqhubeka ngiwenze. Kodwa angeke ngisakwazi ukuthatha ipicture o mhlambe ivideo kaKhuzani Mpongose. Angeke ngisakwazi ukuba nomdlalo mhlambe nabalandeli bama Blue Nation. Engingakusho nje kube straight nje bafethu ukuthi nje ngiphumile kwinto ezothinta ama Blue Nation. Noma yini nje ethinta ama Blue Nation angisekho lapho bafethu, ngiphumile nje.